Ngiyanibingelela, ngiyanamukela kwi-Africa My Home. Ngiyathemba ukuthi nisaphila, mina ngisaphila. Namhlanje-ke ngizoveza ukuthi imithi kuyenzeka ibe namagama ngamabili noma ngamathathu. Kanti futhi kuyenzeka umuthi ube negama nje eliba linye vo. Kuhluka iy'ndawo. Okay-ke sizoqala ngekhathazo. Ikhathazo elinye igama lalo libizwa ngokuthiwa iqwili. Ikhathazo-ke lihle kakhulu ey'ntelezini zonke ngokuhlukana kwazo, kanye nasemthini yamacala. Nakwimithi futhi yezitha liyangena kakhulu. Lidlala yiphi-ke indima ikhathazo? Liyazikhathaza izitha, liyazikhathaza iy'lwane ey'thunyelwa ekhaya, kanti liyayikhathaza ngisho imantshi imbala. Umuntu uma ngabe kuplanela ukwenza into embi uyakhathala nje, akhathale nje, kwesinye isikhathi agcine engayenzanga. Kanti futhi nawe uma bekuthakatha kuyenzeka futhi bakukhathaze ngalo. Ube umuntu okhathalayo uma kumele enze into ezosiza yena. Okay, sidlulele phambili. Lona udakwa. Iy'lwane-ke ziyawunyanya lo muthi ngoba uyazidakwa. Uyasiza kakhulu noma ngabe uthunyelwa ngemithi eney'lwane ngoba zithi mazifika zidakwe zingabe zisayenza into eziyithunyiwe. Kanjalo noma uwumuntu ofaka iy'lwane emzimbeni uyakwazi ukuthi kusetshenziswe lo muthi zidakwe iy'lwane kwazi ukuthi kwenziwe into ezosiza wena. Elinye-ke igama lalo muthi ubizwa ngokuthiwa ingcolo. Bese kuzoba impathampatha, elinye igama layo ubuvimbo. Impathampatha-ke yinhle uma ngabe ufuna ukuphathiswa okweqanda. Ngisho ingane uma ngabe ubaba wayengayondli uyakwazi ukuthi uyigeze ngayo nje ubone. Uyaqala ikhumbule. Nasemsebenzini inhle kakhulu uma ngabe kukhona abasemandleni abangakuzwisisi kahle indaba yakho, uyakwazi ukuthi uyisebenzise ibajike. Iyathakwa-ke nemithi enjengomunyu onhliziyo nkulu, kodwa-ke futhi iyasebenza noma iyodwa. Impathampatha-ke uma ngabe uzophalaza ungayifaki kakhulu. Ile mithi evumbula ukugula obekucashile, ikuvumbule ikukhiphe ngomlomo. So uma ngabe uzoyisebenzisa uyifake ibe ncane impela, akunankinga uma ngabe uzogquma noma uzogeza noma uzoyifaka entweni yakho yokugcoba. Uma ngabe uzoyifaka entweni yokugcoba uyenza ibe impuphu mpuphu mpuphu, uma usuyivuvuzela entweni yakho yokugcoba usuyoyigcobela-ke. Ayibi nankinga-ke lapho, kodwa uma ngabe uzoyiyisa emlomeni kubalulekile-ke ukuthi isikali sayo singabi phezulu. Bese kuba uvuma. Mina ngazi igama elilodwa lalo muthi kuphela ukuthi uhlukene kabili, khona ovuma obovu, khona ovuma omhlophe. Yomibili yenza imisebenzi ethi ayifane. Lo obovu right kakhulu uma ngabe uzowufaka emthini ebovu, kuthi lo mhlophe u-right kakhulu uma ngabe uzowufaka emthini emhlophe. Kodwa akusiwo umgomo lowo. Kodwa ayike isebenze kangconywana uma ngabe uzoyenza kanjalo, kusheshe uwabone amandla ayo. Kube umhlakazanhlansi, abanye bathi undiyaza, abanye bathi umadoda aziwula. Iwona-ke lo muthi othi uma ngabe uwugqulile wawubeka le kude kushisa ilanga ubuke ngathi kuphihlizwa amabhodlela, kuba nobubenyebenye obukhona. Yiwo-ke lo muthi unamandla, uyayihlakaza izitha, uyazithithizisa izitha ngoba nawe ngisho uyowukha awunqeni ukuthithiza nje ungawuboni uphambi kwakho. Lo muthi-ke uma ngabe uwusebenzisa umuntu uza kuwena ngesho ethi uzoyenza into, athi uma efika athithize ibhadi, omunye aze akutshele. Uyathakwa-ke, kodwa ngisho uwodwa uyasebenza, umhlakazanhlansi. Unamandla kakhulu futhi kwezamacala. Uma ngabe uzophalaza ngawo uphalaza emlilweni, lapho-ke usuke usuhlanganise nochitha ibhungu, icimamlilo neminye-ke imithi. Usuke ulicima nje nya indaba yalelo cala, ifana nento esuke ingasekho. Bese kuba uqhume, elinye igama lawo umfazi othethayo, elinye bawubiza ngolwathile, kanti futhi abanye bayawubiza ngosiphahluka. Induku emhlophe-ke lena enamandla amangalisayo. Iyakwazi ukuthi isebenze ngisho iyodwa vo, uma uzophalaza nje ngawo umehluko uyawubona. Kube umusa, igama liyazisho-ke. Lo muthi cishe uhlukene kathathu uma engekhona ka-4. Kodwa-ke wonke wenza umsebenzi owodwa, ukuthi abantu babe nomusa kuwe, babe nobubele. Muhle kakhulu-ke uma ngabe uzowuhlanganisa nemithi enjengomunyu, onhliziyo nkulu, wompathampatha. Awu-ke lapho uphathiswa okweqanda. Kube khona lo musa-ke lo mkhulu. Wona-ke nawo uyayikhipha inyongo uma ngabe uzowuphalaza ngawo, so ungawufaki kakhulu. Ngenzela ukuthi nazi ungathi uyobangena ujike ube nenkinga manje umuthi usuphalaze ngawo wavele waqubula inyongo. Usuhamba ethoyilethi-ke manje usuyaphalaza ngala awusathandi. Ingakho-ke ngikuveza lokhu. Kube kulozilina ubuye ubizwe ngokuthiwa intombi ebovu. Nawo kunobulili, khona owesilisa khona owesifazane. Kuhle ukuwubhalansisa. Kube nomayisaka omhlophe, wona ubizwa ngentombi emhlophe. Ungadideki. Omayisaka nabo bahlukene kathathu. Khona umayisaka omhlophe lo obizwa ngentombi emhlophe, kube umayisaka omnyama obuye ubizwe ngozangume, kube-ke umayisaka obovu. Bonke bayasebenza, awukho umuthi ongasebenzi. Kuphela wena kumele ukwazi ukuwuhlanganisa nemithi ehambelana nawo. Kube umaguqu, elinye igama bawubiza ngalo isidenda. Umuthi omuhle kakhulu-ke uma ngabe uguqula isimo sempilo sisibi usenza sibe sihle. Kube uzeneke, elinye igama bawubiza ngalo ulimi lenkomo. Lo muthi-ke unobulili, khona owesilisa khona owesifazane, kuhle ukuwubhalansisa uma ngabe uwusebenzisa. Umuthi ongena kakhulu kwezoblomo, wakha ugazi olunamandla, kanti futhi uyayikhipha nenyongo uma ngabe uzophalaza ngawo usamanzi. Kube ilukuluku, elinye igama lalo unhliziyonkulu. Kube umnyamathi, elinye igama lawo umathunzi eyintaba. Umuthi onamandla-ke lona ukususa amathunzi, uphinde ungene kakhulu kwezesithunzi nakwezokuqina. Kube unkungwini, abanye bawubiza unyawo lwempunzi. Kube amafutha omhlaba, elinye igama lawo impila. Ngichaze kakhulu-ke impila nangobuhle bayo. Kube umabele jongosi, elinye igama lawo iphakama laphansi. Kube isibhaha, elinye igama lesibhaha umazwi ahlabayo. Singena kakhulu-ke isibhaha mangabe ulwa nezitha, singene makwakhiwa izihlungu, singene nasemthini ebizwa ngokuthiwa ondlovu kayiphikiswa. Sidlulele phambili sesizoyivala nje kuba incotho. Inamagama amaningi-ke, abanye bayibiza isipili, abanye bayibiza ibhuku. Ngike ngayichaza-ke incotho. Bese kuba ukhathi besonga, elinye igama lawo injambi. Induku-ke enamandla kakhulu ukugqilaza abathakathi kanye nezitha. Wena owumuntu oplanelwayo kakhulu, isebenzise le nduku. Ungayisebenzisi-ke iyodwa, ihlanganise nabo chithibhungu, nabo mhlakazanhlansi, nabo mbiza kayivuthwa. Lapho senzela ukuthi ngisho ngathiwa bayakuplanela abangafiki esiphethweni. Uyabafaka nonukani mufuna baxabane, baxabane bodwa bajikelane bodwa. Ngiyayivala-ke ngophunyuka bemphethe. Elinye igama laphunyuka bemphethe umpunyumpunyu, abanye bawubiza ngenkunzi engenampondo.